Sing right. Hi, gay. Sing right. Okay, let's listen to some of the questions that we have. This is a voice note that we just received. Sawona Jacinta lapha student noma ngisacela ukubuza ukuthi isigubhu naso ngabe siyisithwalo yini uthulana loyilamuntu. Okay, yini ke isigubhu? Asikhuluma iqiniso elithi zikhona igubhu abantu abathwele ngazo. Othi uma usilandile endaweni ubuye naso sifike sibulale futhi ekhaya. Sifike sibulala abantu, sibulale zonke izinto ukuze unucebe. But isigubhu yiswela elifakwe into engabe ukuthi wena ufune ukuthi sibe nomhlatshelo yini. Sikhona isigubhu esihlatshelwa nje inkukhu. Sikhona isigubhu esihlatshelwa imbuzi. But isikhona isigubhu esingahlatshelwanga esingabulali. Sikhona isigubhu esikwazi ukuthi kunikeze imali without ukuthi kufa umuntu leka kuthiwa amadlozi esihambisana namadlozi omuntu. Esihambisana nomuntu esikwazi ukuphila nje ukuthi impilo efuna kuyenzeke. Kodwa sikhona isigubhu esimbi abantu abayilandayo kanti basikhuluma iqiniso. Lezi igubhu akuzona izala eSouth Africa. Lezi ezimbi lento ukuthi umuntu ahambe awulanda into le uma ifika khona mhlawumbe uma ifika ukuqala simsebenzele kahle umuntu singabolelanga umuntu uma esebuyele kwesibili bese bemtshela ufuna imali bakubuza mhlawumbe kabelo kathathu usho ukuthi ufuna imali and ilanguage yangale umuntu ozokutorikela usukuzoba senkingeni ethi vele sebezokunento efuna usuba ngesicefe manje kubona isikhathi ubuya nento ke sizofuna ukuthi ithatha abantu ekhaya. Alright, now umunye umbuzo la ku WhatsApp. Sawubona uMankobesa. Ngibingelele sample sakho lapha e-studio. Ukhuluma noSihle Mkhize la endlini. Ngicela ukubuza ke kule topic esikhuluma ngayo namhlanje. Ukuthi mhlambe kulabantu abathwasela emanzini ungene emanzini waphumane nosobaba lo mahamba ngesiso. Esimene sinjalo kwenzakalani because kunalabantu akuthiwa enzuza manje idlozi lasemanzini ende lapho vele kuhlala khona lezi zinto lezi ubaba akhuluma ngazo lapha e-studio. Ngicela angicacisele understand kahle. Yebo No, mhlawumbe kufanele sithathe ukuthi izofuna ukuphuma kancane uma ngayicacisa wona bathi lento yokuthi umuntu uma ngabe ezothwala into oyilandayo ungenwa idlozi bese kuthiwa kufanele emanzini into esuka ingene kuwe ngoba idlozi lakho ngabe liqondene nokuthi uyothwasa emanzini. Bantu abafane siqondise ukuthi kahle uma singasho kudala kwakuukuthi umuntu uma ngabe engenwa idlozi eliyinyoko noma elamazi noma elinzuza kwakuthi umuntu ufana lahleke angazi ukuthi kuphi. Manje siyagumula kuqala ukuthi kwangekho amafoni kwangekho lutho wangena amafoni alutho but uma ulahleka ke ususuka la idlozi likuthathalekisa kwamhlabathi uyalingana ekhaya bakwazi ukuthi ukuphi kungaze kuphela ngoba awumelekile umuntu wazi ukuthi ubona inhloko zakho umnyeni wakho noma ingane zakho fanele uqede ukuxwasa mhlawumbe masingakhuluma sijule ngelinye ilanga sakhuluma siqonisa ukuthi lokho kulahleka ngikuba kwamanzi ngoba akekho umuntu ongakwazi uthathwa into imfaka emanzini yoshona phansi engahileki. Asikhuluma iqiniso njalo bese siyama bese sithi ngiyazi ukuthi soxabana nabantu abangabe lapho ukuthi why ngikuveze ayikho ngisho singababiza bonke abantu abatwaza simbuza iqiniso ukuthi awusitshela iqiniso wena wake wathathwa into yini yakufaka emanzini phansi wadlula kanjani emanzini why ungaqhilekanga ngoba noma ngabe kuthi uthathwa yini kodwa fanele wenze sure ukuthi uzoqhileka uzoshona. Right, uMondli Mkhonazi uthi ke yena ninjani Jacinta no doctor ngajabula kakhulu uDoctor ngachaza ngobungozi kuze abantu bakithi bazi ukuthi bazohlangabezana nani uma bethwala. Yes, ilokuzana ukuthwala kuyingozi. Ukuthwala lokhu ukuthi uthatha into ezofika la ekhaya njengenyoka noma ezoba inyoka nje ehlezi endlini njengamanje ngoba kuzothi kunomuntu oselamisi onomuzo omuhle omkhulu kodwa akasathanda ukuhlala lento. Isiphila into ethi akahlale njalo uma ku Friday ahamba esportini afika thela abantu badakwe then emva lokuma iqeda bese ethatha isiningi imali ngalendlela ukuthi naye ekhanda confused then mangabe ukuthi uyafika ngathatha imali ezweni intombazana ngamnika 50,000 intombazana hambe naye kodwa into ezokwenzeka akayithatheli kojabula yena uyithatheli kojabula le yantu ukuze ikwazi ukunika imali. Manje kodwa ngichazela kulaba ekuthiwa ubuvakashela usibanibani wangenwa inyoka into enjani leyo kwenzakalani ake sikuye ukuthi ubani kulo wesifazane noma kulo mnikazi wayo. Kuwesifazane uyamosheka
ngoba ngalesikhathi ngene lento ngithi lento vele ayisinto ofana ingene kuyiphatha umuntu wesifazane. And number 2 lento mayingena kuwe nalobo poison bokuthi izothatha lokho kungcola kwakho kuziphile ngoba lo muntu usahambile umfazi usowashona. Umfazi isizathu ilokuthi ubona umuntu isibelethe into yokuqala sedative umuntu wesifazane eqoqa yonke into ongathi umugula ngayo vele ungashona. Uma ngabe kungena lento ngena ithunzi 1, number 2 kungena into engesidlozi lakho, number 3 wena usunjengomuntu vele ukuphila kongasekho. Right, ngabe seshaya isikhathi, unfortunately ngicela nje ungiphe ukuthi umuntu ofisa ukuxhumana nawe uzokuthola kanjani. Itholakala lapha ku Facebook, Instagram, YouTube Dr. Ngobese nalapha ku 078 191 1010 078 191 1010 na 072 27 689 36 ziya WhatsApp zonke lezi number. Salama Mgwaba, I'll see you again next week. Abantu kodwa nkosami ngiyajabula ukuthi